Ngithe lo mthakathi lo ubulala ubuhle. Ungena kanjani lwanondindwa laphaya egcekeni? Angisuzana noKhabazela wamfaka endlini. Ilula-ke akukhishwa uKhabazela. Akunanyango yaziwe la ngakini mhlawumbe. Ukhona ukhomo. Ake phuthume kuye umuze ukuthi yena uthini. Baso. Uphi uSbo? Hawu Sibali. Hey wasiza wafika Sibali hey. Le nkosazane la ngaphakathi ibisivutha amalangabi. Uba loyo. Hawu Sibali usukhohliwe yini ngiyazi phela uyindoda ematasa. Uba lo khuluma ngaye. UJulia Sibali usenamahora ngicabanga ukuthi impela amabili ekulindile. Julula. Yebo Sibali uqeda kungivuthela nje ngendlela eyisimanga la Sibali uthi iy'ngcingo nje zakhe awusayibambi. Wamngenisa nawe. Hawu Sibali uthe phela kumina ubizo wena. Yabona uma kunomfazi. Hey. Ubudadewenu. Oh hayi loyo Sibali usenesikhathi eside ke hambile loyo ngoba kwaJulia lo umfice engasekho. Uthe kodwa hayi uzobuya nabashana ntambama usafuna nje ukukushayisa ngomoya Sibali. Ngezwe Sibali. Sibali, shwele. Sibali. Asebaze ukuphezu kwami. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi esemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Julia! Julia! Julia kwenzekeni? Julia! Julia, phuthuma, phuthuma. Fonela ambulance. Fonela ambulance, Julia. Sibali. Ithini nawe? Yeah. Khona inkinga esikhona. Inkinga? Awukwazi ukungena la ngaphakathi. Kubani kwenzakalani? Usumbuzo Pastor Special khona inkinga. Kwenzakalani? Xolani. Ingozi esiyenzekile la ngaphakathi. Ingozi. Sibali, Sekona batshela ukuba hamba. Sibali njengoba ungibona ngizama kona Sibali. Iman kwenzakalani? So, ngicela ngicela uthathe ingane njengoba yileli ningavuki. Ngicela nihambe niyitolo noma ningikuphi hambani ngicela. Masibali, angiyindawo ngakangitshela ukuthi kwenzakalani. Sekujulile lapha into ebisa. Ngicela thatha ingane hambani ngokushesha. U-right? Sibali. Manje ambulance nayo iyaqhamuka. Phuthuma, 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 phuthuma. Phuthuma, Sibali. Ngilethele ukudla ngoba ubungakahle. Uyena. Wambulala nkosikazi wami. UJulia. Ame ngabheka inyanga. Konke ngizwe kuyona. Ngifuna ukuthi ngikukholwe. Manje siyakholwa. Ngiyicelile ukuthi ayigadle phindele emuva kulo wabula nkosikazi wami. Qonda ukuthini lokho? Ujule indlela awe ngayo. Ifana ncamashi indlela unkosikazi wami awa ngayo. Nkosi yami. UJulia engafonelana ukubulala ubuhle. Imina. Yazi uJulia. Ngamthembisa izulu nomhlaba. Ngathi ngizohlukana nonkosikazi wami ngemshado. Ngazi kahle kamhlophe ukuthi mina hayi. Sasihleka nje noJulia. Angengihlukane nonkosikazi wami. Ngiyisola ngayo yonke lento. Kuthiwa khona umuntu ngempela ethwesa icala. Funa kuthiwa yimina. Kanti sibaningi esenza amaphutha. Kwanami nje ngiyawenza amaphutha. Wake waganga wena, waphuma ngaphandle komhleni? Yebo. Ngizibone senginemizwa yokukuthanda. Nami bengayona inhloso yami ukuthi ngifike la ekhaya ngithi ngizogada uNozi noMazwi kanti nawe uzovele ungiphathe kahle. Ngabona nokuthi waboqothwa kanjani ey'nganeni zakho. Wasebenzani ngaleyo mizwa? Uqina ukungibuza ukuthi ngisazokwenzani ngaleyo mizwa. Quzela kiquzela kiquzela kiquzela. Mkashi. Ake sikhulume ndoda. Sondela. Kakashi. Nazo zibuhlungu. Izinto ehambe kahle la ekhaya. Sesibe sisaphuma nesinqumo sokuthi ke dilize. Awu, yini mhlonishwa sisekwenze njani? Hayi njengoba ngisho nje ukuthi impela hayi izinto ayihambi kahle. Qeda ukukhuluma noDoris la ngaphandle uthe izinto ezihamba kahle. Nawe nje sucabanga nokuvula amanye amabhusha kungekudala. Doris, gxambukela kwizinto ezingahlangani naye. Kodwa khululeka ngizokukhokhela nje inyanga ezintathu. Lokho kuyokunika isikhathi ukuthi uthole omunye umsebenzi. Mhlonishwa. Baxosha. Bese ngichazile Gagashi. Hayi isimo impela sibucayi asihambi kahle. Pakisha wena, Doris uyokusiza. Mhlonishwa ihlangene nomsebenzi lento angithi. Angizwa. Bazo. Ubazo mhlonishwa. Angithi uyena uthe ngixosha. Gagashi, pakisha into zakho namhlanje. Ubone uDoris akusiza. Solala naye mhlonishwa. Solala nobazo. Lala naye mhlonishwa. Phela umsebenzi Gagashi. Umcethula zakho. Angihleli. Bengizobonga ngomsebenzi omuhle. Kahle kahle uyazi into oyenzayo. Ngizwanga. Angeke kuthokoze idlozi ngale nto oyenzile. Kaya imithi yakho la idluzulile kumina. Makhosi. Manje awushoki kuthi uvele wagingqika nje emazitebhisini kwase kuphela kanjalo njengaye. Tse njengonobuhle. Yenzeka kanjani leyo nto? Ungasho ukuthi ngikutshelile. Kodwa ngizwe uMathamahle ethi uhambe waya enyangeni wathi ayishaye uback to send kumuntu obulele uNobuhle. Nkosi yokulunga. Okusho ukuthi lo mthakathi uyena owabulala umntanami. Mina kade ngambona lo Julia wakhona ukuthi lo once linyana day uyosibonisa amehlo esibungu. Phuma ke ulanda namkhwanyana phuma. Kazi ukuthi Go go go. Awu. Khwekazi wami. Sanibona. Yebo yebo yebo. Hey. Bakithi. Bayaphila abantu. Yebo siyaphila. Hey. Siyezwa bakithi ngokubi lokhu kwehlele untombazane lo uJulia ma. Yebo. Julia lo. Ah, uyazi. Julia lehle unedlozi. Nenhlanhla kakhulu. Inhlanhla. Hey, uJulia uyaphila. Limele ekhanda kodwa hayi uyaphila. Manje uqonda ukuthi uJulia usaphila? Yabona nje nami ngijeza akasekho. Kodwa ke bangifonele esibhedlela basho ukuthi hayi uvukile uyalulama futhi. Hayi wena. Othi baba Hayi, khuleka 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 khuleka. Cela nkosi yami uxolisa mkhwekazi wami. Funa ngiphuthume ngiyebhusha. Oh ngiyabonga. Mhlawumbe ke ngizodlula esibhedlela ngibheke ukuthi unjani. Hayi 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 kulungile kulungile phuthuma mkhwenyana. Jabula ukukubona. Uthi ukujabula mina. Ngizobona. Okay. Yeah. Yeyi wena. Ingabe lokhu kuchaza ukuthi kusho ukuthi akuyona le ntombazane eyabulala umntanami. Khonto shamanzi. Angazi nami ma. Uthi Hayibo. Ungabulali izitsha phela. Letha la isibhamu. Usho ngale nto Shina. Qashelwa. Letha la isibhamu, Shina. Shina ukulala umuntu akuyona insanga. Usho ngale nto ofuna ukuyenza. Letha la isibhamu. Hayi usibhekisana wenzani wena? Hamba Shina. Ngithe phuma. Suka nje wena. Nkosi yami Julia. Yazi bengikhathazekile kanjani ngawe. Iyona lento yenzile kuhle ngithi. Wenze kumina. Ungiphushele edebhisini. Ubuhle naye ungiphushele edebhisini ngisho. Hayibo. Ukhuluma ngani? Yilona icebo lakho leli. Ukuthi usibucabanga ukuthi yimi engiyenzile lento le. Lalela wena sifebe. Ungazozenza ngcono la. Usisi ngoba ekuthanda. Ekuthanda ukudlula mina. Wambonga kanjani? Eh? Wambonga ngokulala nendoda yakhe. Ubulele igazi lakho. Asithi ngikwenzeleke lokho. Cabanga ukuthi ngalula kanjani ukupoqoza wena. Ngiqinisile ngawe. Uyihlele kahle nje yonke lento le. Ya. Vele. Futhi ngizokugudluza kwasane sendleleni yami. Kodwa Julia, Julia yini? Yini ngempela Julia engikwenze yona yenza ukuthi ungidelele kanjena? Eh? Wejula. Utheni ke? Ungiphushe edebhisini. Ungiphushile. Ngiphushe nini Julia? Uphushe nobuhle wena. Hayibo. Bazombulala. Uyobulela ubuhle uqeda ukusho nje manje. Ushilo ukuthi uyombulele. Bazo wengekho la endlini wena. Bekakhona. Hayibo. Yazini Mazamandla. Angeke ngisakwazi. Angeke ngisakwazi mina angeke ngisakwazi. Angeke ngisakwazi Mazamandla. Hamba. UJunior. Cela uhambe la ekhaya. Dunga. Awungikhiphele lesilingo la ekhaya. Phinde usibone la ekhaya. Hlakaza ubuchopho. Sibale ngizwe. Sibale. Umkhiphele. Ye wena. Ayikuphi. Shesha bo, ayikuphi. Hamba wena manje. Ayikuphi, ayikuphi. Maka, maka, maka. So. Sizo. Macilisa. Akasoze aphinde akuhluphe. Yazi angikholwa ukuthi bengikhathazekile ngaye. Yazi ngifisa ngabe kuthiwa nje yonke le nto bekuyiphupho elibi. Hayi asangana leya muntu. Angisakwazi ukuhlala lana Masamahla. Mekuthi uJulia wekwazi ukubulela umngane wakhe uBuhle, mina ngiyini? Khululeka. Asoze aphinde akuthinte. Wazi ngani? Ngoba kusukela namhlanje ngiyakuthembisa ngiyohlala ngila eduze kwakho. Angisoze ngaphinde ngasuka. Bazothini? Chelisa. Ndodakazi amaNgobese. Yazi ufika empilweni yami. Wafika waletha imfudumalo. Waletha injabulo nokuthokoza kuleli khaya. Uyabona nje ngithokozile. Kwajabula mina, kwajabula iy'ngane. Ikhaya la ikhaya. Machiliza. Shabalala. Wena wadunga amanzi kuphuza abafukazi. Dungelihle. Dungelimhlophe. Mkhathini. Ngicela ube umngami. Ngicela ungivumele ngithumele umalume. Sihambe impela siye ekhaya. Siyocela ubuhlobo obuhle. Bengingakavumi nje. Ngisho ubungavumanga kodwa ke indandatho uyabona nawe yakufanele yakho. Unesiqiniseko? Kunjani impela? Wenza kahle. Uyavuma ngempela? Ngiyavuma. Awuphinde kuye? Ngiyavuma. Kwenzani? Wayenza into ofuna ukuyenza sothi. Sothi. Wayenza into ofuna ukuyenza sothi. Impilo yami sothi. Ngisho mosha impilo yami. Eh Sonti. Mhleki. Mosha impilo yami impilo. Ngiyacela ubeke phansi isibalo sikhulume. Ngicela sikhulume. Usufuna sikhulume. Usufuna sikhulume baso. Ngiyacela. Yini baso? Lushadi. Uzomshada baso. Yikho ungixoshile mhlonishwa. Yikho ungixoshile. Sikhulile. Ngixoshile umdlalo. Ayiphutha. Bekuyiphutha. Bengithi ngiyamthusa baso. Bekuyiphutha. Ngiyamthusa. Ungaqondile. Bengithi ngiyamthusa. Ngiyamthusa. Bengithi ngiyamthusa. Ngiyaxolisa baso. Baso ngiyaxolisa baso. Ngiyaxolisa baso. Bazo. Sibani, sibani. Bazo, ubani owenza kanje? Bayela amaphoyisa manje. Beka isandla ekhanda. Beka isandla ekhanda uguqe phansi ngamadolo. Beka izandla phezulu. Beka izandla ekhanda. Siyakubopha. Sikubophela icala lokuthi wena ugqekeza imizi yabantu nokuzama ukubulala. Unelungelo lokuthi uthule ungakhulumi ngoba yonke into ozoyisho izosetshenziswa enkantolo against wena. Unelungelo lokuthi uzitholele ummeli uma ngabe ungakwazi ukuyitholela yena istate sizokutholela. Uyabona lo mgodoyi okudubulile. Buka. Uzobhadla ejele. Ngizokwenza sure yaleyo nto. Yes? Nkosi wami, eyi ngikhathele. Cani ngivumele, ngihame ngiyocambalala kancane. Awufuni ngikwenzele ukudla? Hayi khuleka, khuleka, khuleka. Ngiqiniseka. Hayi khuleka. Hamba hamba ophumula bandla mkhwenyana. Kunjani sibali? Yena uright ukuthi nje usodakwa amaphilisi. Alimalanga kakhulu. Hayi kakhulu. Yazini kodwa niyabona kodwa namhlanje kusuka namhlanje nje ngifaka umthofi yonke into enyakazayo. Kokoroshe mosquito zonke konke angeke phela kuvuze. Yeyi wena, lalela la wena kokoroshe mosquito. Awungitshele kahle. Ungene kanjani esangweni ukhona? Angimbonanga gogo, angimbonanga. Oh. Usudakwa manje ubuhlanganisa newunga. Ulala umile manje. Angimbonanga. Ma awume kancane. Hawu. Phela umhlengi uyalazi leli gceke ubengangena vele engabonakali. Ugcine ngci. Ngoba mina lo msalofu ngifuna ukuya kulamaphoyisa ambophile ngiwatshela ukuthi yabona lo key abamvalele ngawo bawuthathe bawulahlelele olwandle uyothola uFan Riebeeck kuphela ngiyakutshela. Okay ma. Yini yona le nuku ubulongo? Hamba uye le. Hello? Ngiyayazi into owayenza ngelanga lephathi. Ngizwe uzongibona la ejele. Ngizokhuluma. Yini? Uba lo? Inkinga ma. Waphenduka uStingray manje yini? Inkinga? Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngisoniba, zono zami ba.